oyedwa esimbhekile. Njengoba kwenzeka zonke lezi zinto lezi, akagadla umuntu. Lento becabanga ukuthi yena khona umgadlayo, cha akekho umgadlayo. Ushawa idlozi lakhe, ushawa ithonga lakhe ngokuthi akabanakile abantu abadala. I-attention uyibhekisa endaweni e-wrong, la afuneka khona afocus khona akulunga. Nazi imoto zashayisa, nangu umendo uyabhidlika, naba abantwana bayagula, akukho okulungayo kuyena, abantu baxabana naye. Zonke lezo zinto lezo abezingenziwa umunye umuntu wangaphandle owade emgadla noma emphonze noma emonezela, cha ubeshawa idlozi lakhe. Kubalekile abantwana bethonga ukuthi ake sikumeni, ake sibe nothando kubantu abadala, ake sithande idlozi lethu, ake uyikhathaze. Njengoba nawe usuke uphuma uhamba kodla out, ubuye udle uthenge ikudla kwemndeni wakho, nigross ukugcwale imoto ukuthi ji nipheke nifry. Nabantu abadala phela bayadinga ukudla, bayadinga ukunakekelwa, bayadinga ukukhunjulwa. Singabayuzi ngoba thina sinale habit le ukuthi uma mesesebed siyazi ukuthi ufuneke sikume sinakela idalwa zethu. Cha akuhambi kanjalo abantu abantwana bethonga. Kumele sinakekele izidalwa zethu. Nawe lapha ekhaya ohlezi awusakhumbulani nini inkukhu nje ukuthi uguqe nje emsamo, ungazile nje uzocela lutho nje, uzothi nje cha abantu abadala nakhe enginamandla akho namhlanje ngize nginikhumbula ngizothi nje nasi isithebe enginenzela sona. Ngoba ngizobona izinto zakhe ziphenduka ngempela zingakhambili kahle, uzusola abantu, uzuthi uyagadlwa, uzonde ngisho nomuntu wakini emndenini umdlinzele uthi uyena lo okwenzela izinto zakho zingalungi kahle, kanti cha uwe inkinga. Kubalekile ukuthi sinake amathonga.